Camagwini sanibonani molweni ninjani emathongweni nikhuluma noMakhosi Umkhize lana. Namhlanje ngicela ukunitshengisa isihlahla umavula okuvaliwe. Lesi sihlahla lesi sihle kakhulu ke. Lesi sihlahla lesi njengoba igama lakhona lisho lithi umavula okuvaliwe. Zonke izinto ezivaliwe siyazivula lesi sihlahla lesi. Kodwa futhi nakhona sinayo inkinga naso lesi sihlahla. Uma kuwukuthi uzosebenzisa wena usaney'chitho ney'gadlo nezitha ey'ningi bese uthaka ngaso lesi sihlahla, sizozivulela lezo zitha lezo. Siyavula nje. Kuhle ukuthi uqale ngelinye ikhambi elokunqoba kuqala noma lokulwa kuyima uza kusona. Lesi sihlahla ke siyachela, siyangena ey'ntelezini zokuqina, kodwa zokuqinisa igceke noma zokuqinisa ikhaya. Kodwa uma uzohlanganisa nezinye izihlahla ezizokuvalela izitha kuyima sona usifaka, siyavulisa futhi nasenhlanhleni yakho muntu. Inhlanhla siyayivula. Uma uzosebenzisa izitha ungakalwi nazo, siyazivulela nazo izitha. Lesi sihlahla ke siyagquma, siyaphalaza, siyachela, siyangena ebuthini wenhlanhla, obulawu. Nje sihle, siyisihlahla esihle, umavula okuvaliwe. Ngiyacela ukuthi uqhubeke usubscribe kwi-channel yami uma ungakaze usubscribe kuyona. uMakhosi Umkhize lo okhulumayo. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu anibusise lapho enikhona emakhaya. Ngiyabonga.